Umphakathi-ke waku-Ward 5 under uMzwabantu Municipality ubudinwe ugwanunabu wase uvala umgwaqo lapha ngasesikoleni eMzukela Primary School la ubovale khona kungadluli lutho kwazimoto ebeziya edolobheni nezimoto ebezihambisa iy'ngane esikoleni. Siyazi ukuthi namhlanje bekuwusuku lokuqala lokuvulwa-ke kwesikole. So-ke lo mphakathi ukhala-ke ngezifuno ezahlukahlukene kodwa okumandla kube amanzi. Kodwa-ke siswele ilunga lomphakathi Sinathu amanzi singawathola amanzi. Iy'moto aziwaletha amanzi ikhaya ezingulubeni njalo namaphampasi. Yebo. Nike nalibika lolu daba mhlawumbe. Kade silibika siyacela ku-Ward Committee angakafiki. Lalela-ke mntanami, uma ingafikanga namhlanje nakusasa isikole sizazovalwa nalo lesihlanu okuvaliwe. Baqinisekisile ukuthi uma ukwenzeka ukuthi izicelo zabo aziphumeleli bona bazovala until further notice. Kuthe kusenjalo yase-ke itheleka imeya yoMzwabantu Municipality okubaba ukhansela uMr S Zungu uthe hayi angizifikele mathupha ngizozwela ukuthi umphakathi njengoba ukhala ngezifuno ezithile ngabe ziphi lezi zifuno abakhala ngazo wayesefika zizwele ukuthi uhamba no ngiyawuthola umyalezo wami ukuthi kunenkinga yamanzi cishe siyaziyo-ke sonke ukuthi sinenkinga yamanzi kakhulukazi kule ward esikuyona. Uma ngikhumbula kahle nje kule ward agcine ngomhla ka-19 November. Sukela ngaleso sikhathi akabanga khona manje. Ngizocela njengoba sengikhona simamelaneni ukuze sizwane. Njengoba wena wagcina umthana 19 wagcina ukwazi. Ngicela simamelaneni nje ukuthi njengoba sesikhona ngicabanga benidinga thina. Yebo. So kuzoba kuhle mhlawumbe silalelaneni sonikezana ithuba lokukhuluma mhlawumbe masengicela. Imeya-ke ibese ivula ithuba lokuthi amalungu omphakathi ake aveze iy'khalo zawo noma-ke ayiphawulele wona ukuthi njengoba bevala umgaqo bakhala ngani namalungu omphakathi abeke seziphawulela amalungu omphakathi siswele. Asazi ukuthi kubasenze kwane efikayo asithathwa notice thina ngala kunokhalo nje lolulakashazi kuya ngala amanzi aphelele ngala asazi noma sasiwagcine ngompunyaka. Yabo baba ovele waqhuba i-truck weza ne-truck uma ungaqhubanga i-truck wavula amanzi konke usedelele kwamanzi kuba nama-truckeni ama-truckeni aningeni ngokhalo nishiya la emzivela uma ungawatholanga awuwatholanga olo abaphathi bendaba bamanzi abasimemezele vele ukuthi kufanele sithole amanzi. Afika umphathi wezimoto wathuba ukhwela isibo sacela kuyena ukuthi mntana mdlulise isonto amanzi usilethele asasingasenandaba ke nalawo gobuqolo udlulise isonto usilethele amanzi kwavunyelwana lutho amanzi uma yethela ashona kaphopona bhekele abese yadlula akashamisile. Uphi lo mntwana sesihambe naye sibuya phansi la sikako ngicabanga ukuthi izithombe ukuvezelile la kungena khona amaphampazi mina ungibhekile nje nginedobo ngikhamanzi le ezantsi entonga kodwa iy'moto ngihlangane nazo la ziyakothela amanzi kashaya. Akusiphathi kahle lokho mntanami sifuna ukukhuluma sikubeke njengoba sibizile nje sifuna ukuzokhuluma lokuthi akusiphathi kahle indaba ka-Ward Committee ositshena ngayo asifuni ukuyikhuluma ngoba besingeke siwashise la mathanki kuba sino-Ward Committee. Mayelana nokungafika ama-water tank izolo ebesivumelene ngawo sixhumene noMhlambi izolo ukuthi azofika ama-water tank eKholomu because umphakathi waseKholomu hlezi ukhaya. Savumelana ne-district ukuthi ayiwalethe izolo. Uma sengasawalethanga izolo ngaphinde ngaxhumana futhi no-Ward Committee wale ndawo ukuthi ama-water tank akasafikanga eKholomu ngenxa ukuthi ama-filling point bathi bevalile. Ngazama ukuxhumana ne-district abaphathi ukuthi amanzi asiwatholanga i-Ward 5 kuthiwa kunenkinga ngaphakathi kwakuthi bathi bayisothile inkinga bazofika namhlanje. Ama-Ward Committee usithule sisi uthule sisibonikeziwe ithuba wakhuluma ungezile kulo mhlangano esikona uyile ecaleni ngoba manje sodila ney'nkinga zomphakathi. Ama-water tank asithelelayo Umzwabantu wonke
umuzi wabantu nama-ward ayi-11 bese sifaka u-ward 35 no-ward 36 no-ward 34 kanyusha. Ama-water tank esinawo khona bekhuluma ngawo-10 athiwa national asinawo awu-10. Ama-water tank asogwini awu-7 wawona lawo 7 agcine engafikanga wonke emphakathini ngenxa yokulimala ababatholayo. So ezinye izinto eziphazamisa ukulethwa kwamanzi emphakathini, izicelo zemingcwabo. Masibona ama-truck kwesinye isikhathi edlula ngisho nala so esicelweni semingcwabo, kodwa mawungazi wazitshela ukuthi asiyothelwa umphakathi. Ukhansela uMajiya laphaya sikhale esifanayo naye ngamanzi angafiki nakuyena ukhansela uMajiya. Kodwa uma kunesicelo semingcwabo, imicimbi abakhona, uzowabona ama-water tank edlula bese uzitshela bawuthelela umphakathi kanti aya emzini okunemicimbi kuwona. Emveni kokuxoxisana kwemeya nomphakathi, ike yazama-ke imeya ukuthi ake kutholakale usizo oluphuthumayo kule nkinga umphakathi obhekene nayo yamanzi. Bezama-ke ukuthi-ke kufike ama-truck-ke amanzi aza kuwona nomphakathi njengoba ukhala ngokuthi amanzi awekho. Ngokubona komphakathi ukuthi seyaoqoqa-ke izinto zokuthela amanzi. Abanye basizile ekuthaneni kuremuvwe izingodo kanye namatshe ekade egcwele kuwona lo mlomo.